ngwe Popayi. Uza lana mfethu. Shesha. Sha, mfethu kushubile baba. Yebokushubeni manje mfethu? Cabanga uma kade ngibuza ukuthi indaba singamtshelanga ukuthi kade kudingeka ama-CV esikoleni. Uma mfethu. Manje utheniki? Ngimtshela ukuthi mina uSadloma wafika singekho eklasini sasibizwa uMemgabhazi ukuthi sombambisa amakhabethe. Ingakho singayitholanga incwadi ezisho njalo. Oh, kusho nami ngisho njalo. Ya, mele usho njalo ingakho ukutshela mfethu khona uzongikholwa. Okay, ngizosho njalo. Sure mfethu. Ngasizakala ngambona uPopayi yo. Olefana graduate, shayisa lana. Sure, bathini? Hayi ku-right si. Sure gcina njani graduate sithathe? Hayi lutho ntwana zifele. Hawu, uthe wena sikisi lasidabula nje. Iyona inkinga yakhe le uthi singisi uyasidabula. Ufika ngithithisana wena ekhaya mfethu uthi ngimnikeza umsebenzi uthi abu garden boy la esikoleni. Hawu, kanti wena umtshela ngathi wena umsebenzi loyo? Ngimtshelanga mfethu nami bengingayitsheli phela uzoyitshela lo msebenzi ekubeni sazi isimo sasekhaya simi kanjani yabo. Hawu we, shutho manje bayafana. Same WhatsApp group. Hayi ke abafani nje. Umalume wami uno-matric ho bachelor plus ne-qualification ngaphezulu. Hayi noma yipi, PhD baba, njengobani la ngakini. Hayibo, uyachoma mfethu. Mina ngisho ngalokho. Ngisho ukuthi bane pride bobabili mina. Ya, ngepride usungasho yazi. Kodwa umalume kumele abe nepride akwazi ukuthi ungathi uneziqu. Phinde uzoklina isikole baba. Hayibo baba, imali baba. Futhi kwasho wena wathi umsebenzi kasisa manje ayisekho. Ya, ayisekho. Malume uyabheda kodwa ke masibuyele emaqinisweni. Uyabheda futhi kanti kupho right. Kasi nawe usangene nje. Phela baba ngongangitshela ngisangene. Hayi ngiyadlala. Unjani Amanda? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Namhlanje lutho unomtha? Hayibo akafiki. Akakafiki. Hayibo, kanti yini ngonomtha noma mhlawumbe uyeza late? Nazo lo sishuka nje sithi uyeza lethu agcine engafikanga. Akafikanga ngempela. Mhlawumbe unenkinga nje. Hayibo, ngabe unenkinga yani sisibhakela? Mhlawumbe uyagula. Hayibo kuyenzeka nomtha agule ngathi nenkani kanje? Hayibo, wonke umuntu uyagula. Yabo uma usugula iyaphela inkani ngitshela. We babo Amanda, ngiyakuphikisa ke nje lapho. Unomtha ngathi ile nhlobo le ethi kuba uma bemnika amaphilisi athi angiwafuni. Mase besokunika ngenkani. Athi mnike nini ngenkani ngizonifaka isibhakela. Hayi bo musukudlala ngoba mhlawumbe uyagula nje. Mase samsomcheck yabo mase kuphuma isikole. Hayi okay so hamba. Qali ke ku ngale ngomgaqo kaMbhobho. We hayi ngeke kaMbhobho la kuthiwa khona izinja. Uhlala ngakhona. We hayi iya wedwa mina ngisaba kabi nje izinja. Kanti ayilume ngikutshele ziyavalela kubiyiwe kuloya muzi. Makukhona upoto. Hayibo ziyaboshwa. Futhi nje wena ngabe unebhadili inzuzo ilume wena engaze ilume umuntu. Habe phela ngesazi uma ihalela ukuluma umuntu uma iluma thina. Hayi wena nje musuba igwala sambeni so check omunye. Hayi okay so hamba. Kodwa mina ngiyashaba. Kodwa kumele wazi ukuthi mase ngiluma mina ngizokuluma wena. We baba wavuya igwala. Manje awusho kwenze njani umalume wakho interview? We umalume. Awe iphizi. Hamba kanjani lapha? Hayi khamba hlona. Hayi yancengeka. Awusho mama wakho ugcine enze njani lapha ku-interview? Hawu, mtshelile nje umalume ighost uthathiwe. Ha. Futhi asihlephula lapha mama wakho isingisi? Hayi kancane babesivuthurula. Ha. Awusho vele ugcina grade esikoleni? Yangazi mfana. Kodwa athi wasiqeda. Wena wakho agcina grade ba? We ndoda, mama wagcina grade 6 yena. Hoyi ngobani wasiyelana isikole? Hayi ngizowazi ngani mina. Kodwa uyasho meyixoxela nje ukuthi into yadatha yeke isikole uthisha babemslim babembuza impendulo bebeyazi. Hayi boyehlanye yona nje imethod yokufundisa leyo. Hayi bungathi uyahlanya umalume phela mdala kunomalume baba. Hayi ngiyaxolisa mfethu kodwa wayebhede yona imethod yokufundisa leyo. Ayisho sinakwa ukubona kwakhe. Hayi umalume wakho fana. Razo yakho. Half minded. Zokuyeka nje ngoba ngikuzwa. Adlulele into yamalume wakho. Ogcinile kanele. Ish. Wagcina ngiyanga njengoba uthe uzongiyela wena. Kanti wanje uthandana noba? Ngongasibonani nawe usidingo sokuthi uyiyele. Angilindi ukuzwa ngawe mina. Kodwa ngizamile izolo kwangahamba kahle. Uzame kanjani? Ngibhale incwadi ngithi ngifuna sikhuluma ayinika lo mfana lesiphukuphuku savese sayinika uRod eyindoda. Oh. Yanginjalo nje mfethu. Ngingasola nje uthi leya ncwadi ibhalela uAnele. Manje usho kusemkhize uqhubekile wakubuza, ubuzosho ukuthi ibhalele ba?
Ndoda bengizokwenza njani? Bengizogcina ngishilo. Hayi ube nenhlanhla wangakubuza. Ndoda iyona nje inhlanhla le. Hey. Njengoba ngisho nje ayikho into enzima la kwi-geography. Kudinga ukuthi nihlale phansi nifunde. Yabona nje la ukubheka nje la ukuthi indaba ye-food insecurity ukuthi each and every province iyona yiphi kwaze eproduce ukudla okuningi. Iyona kuphi i-province engakhona ukuthi isiproduce ukudla. Ngicela wenze sure ukuthi la niyabhala la niyafunda. Ngingawubanga umsindo. Hayi nina ingane niyahlupha. Hayi hamba nazo. Yes. Hey, wemthembu. Woza la. Hayi. Sawona se. Wemthembu. Awusho kahle. Njengoba ubhizi nje ukhokhoba nje ungena lapha. Uthi uyapi vele? Se mingithi ngeclass nse. Mthembu. Likhona iclass emva kwamanye amaklasi? Ngifuna ungajumpisi uthi yabo. Njampisani Ngifike mthembu? late se. Yazi Mthembu, lesikole ngihlusha uwe. Uma ungafikanga late, uyadoda Mthembu. Kanti naseklasini awukho kahle. Mthembu iphi uniform? Mthembu, ubuthayi. Liphi ibhandi Mthembu? Icasulo siphi Mthembu? Kwenze njani ngempela? Se uthayi usangidukele kancane se. Enesicathulo ngithole sisodwa bese ngilate. Mthembu, uyazi Mthembu uhlezone uza nezitori njalo nje ezibhedayo. Lalela angisafune ukukhuluma nawe njengamanje mina. Wena uzonika mina inamba kama wakho sizwana. Se ayikho indlela lapha sesingenza ngayo cause uma siphezulu ngibulala ngesibhaxa yabo. Mthembu, ufuna ngixoxe Mthembu? Se noma ngishaya 25 u30 nombani bansi. Inamba ethandayo se ngangishaya ngayo se yabo. Ingafike kumasiphi ngiyacela se. Angithi uyale sikwenze kushawa. Ufuna siboshwe government? Ngengiyima futhi ngiyathemba. Kulungile Mthembu. Faka inamba yakho. Ngengiyese ngiyathemba. Ngiyakuzwa lokho uqinisile. Faka inamba yakho. Ngoba ngitshela uma siphezulu ngibulala ngesibhaxa sengiyacela abantu ase. Utheke mina uyasithanda isikole. Ngithe Mthembu ashayile esikoleni. Uzongikhaza no government. But ngengisho se. Akekho umuntu ozoboshwa ngenxa yakho. Ngengisho sengiyathemba. Hayi, Mthembu. Nginika inamba yakho. Ngiyacela. Uthoba amasiphi angithi? Yes ne. Nginika inamba yamasiphi. Ngifuna eze esikoleni. Azongitshela kahle ukuthi kwenze njani ngawo. Kahle. Faka bengiyaxoxa Mthembu. Njengamanje. Kodwa ngifuna ukukunika ithuba lokuthi uze nomzali wakho. Faka inamba yakho lapha. Angisafuna ukuzwa lutho. Amen. Faka inamba yakho. Mthembu uyahlupha. Faka inamba yakho. Yazi Mthembu. Yo, Unganginiki inamba phete Mthembu. Angisona nje isiphupho. Ngakuma ungasiphiyo ngade. Hawu, Mthembu. Le namba nginika yona nje ngifaka voicemail. Kwenze njani? uma siphe uphatha uhluphezo wefoni yabo skoro so uhlezi secharging. Mthembu. Ucabanga ukuthi ngizwala izolo wena? Hayi lutho. Lalela ke. Uzolibamba lecingo makho, yazi? Uzoza la. Wena ngeke uqale isikole, iclass. Ungafika ngumakho. Sohlala na office yazo. Sam. Uzoza libamba ucingo. Asam. Mthembu? Yes. Asam. Anele unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami umuntu webhinci. Hawu. Oh, hayi ngiyakuzwa. Ya, hey, inamaphutha shemdlela ibhinca lakho. Iblazo namaphutha mfethu. Indaba ungavela umyeke. Kanti mfethu ngiyamthanda usicutha, yize namaphutha ngiyamthanda, ngazi kenze njani. Hayibo mfethu lo muntu akufanele so lena aqala nje lini ukuthandana nikaze naba right. Anti uthando njani lolo? Yikona complicated lento. Pho mina ngizomthola lapha umuntu onginamaphutha. Ngizomthola lapha umuntu perfect. Hayibo uzomthola. I know ukuthi ayikho umuntu ongena amaphutha. Kodwa lo hayi uwesi shame. Kubuwanisa nabantu. Zolo lokho ubufuna ukumbona wakhetha ukuyozingela. Emva lokho akuthengela ama chips wawavula. Izolo ngikhuluma ngento yayizolo ubhalela umfana incwadi uthi abahlangana emva ama toilet akufanele nje lo muntu. Ya unamaphutha kodwa phela mengisafisa ukuthi mina ngihlele phansi ngikhulume naye ngibuza ukuthi ikephi inkinga yakhe. Hayibo usafuna umbuza miyekele shiya phansi indaba yebhinci.
Hayibo Ntando indaba omcindezela ngako mina inkinga naye. Cha na kodwa mina ngicabangela wena lana mnganami. Hey ngiyabonga ungicabangela kodwa yabo le iyekele kumina ngizoyilungisa. Kanjani? Uzoyilungisa kanjani? Ngizokhuluma naye. Hayi inkosi impela ngiyanibona nina nithandaze overtime. Ayi namhlanje bengithi sobhala i-test. Kuphi-ke khona ke load shedding ila? Hayi, kuzwakala njengomculo emadlebeni nami akabonga ongabonwayo. Nangoku baba Eniko. Skov, uhlangana lapho ongabonwayo nogesi. As long as kunomthandazo nje phakathi, okusho ukhona ongabonwayo. Nawo nje lo Eskom asubona. Layelani lana-ke nina. Bengingasho ukuthi banganomsindo ngalokho. Phela into ezovele ngiyenze mina ngizovele ngiwabhala ebhodini nama-question. Awusese singafela amacala baba manje. Nalamakhehla ngazi nje aphaphelana. Bowabala amagama akho Nsizwa. Umboy mina ngiyamthuma uphuthu. Hawu uyabona mfethu uyangilambisa-ke manje. Awungithume phela ngekhona. Kahle-ke wena Nyosi. Okokuqala wena ngaluzwa idaba lakho ukuthi wabaleka wagcwala itafroom la. Uphilane la emva kwakhe efuna ukuthuma kwaSteve. Hawu. Nawe Thazana omncane usuyakhuluma. Uyazi ukucima kwagesi akuyona into esingayijabulela. Ngoba ziningi izinto ezingenzeki ugesi mawungekho. Yabo nje sikhuluma, mina kumanje ngicobeke ngiphelile nginqena ngisho ukubhala ebhodini. Angizeki ke yini. Ngazi sikade nishaya marathon from Durban to Pietermaritzburg. Anishon class. Mhlawumbe yini engaba isisombululo nje kule nkinga kagesi? I-general talk ke le ngivulayo manje. Hayi lula ke nje le abaye kusicishela ugesi akukho okunye. Kanjani uzophela nje mele beloke bewucima ukuthi uzowongeka. Oh, futhi ngakho ekhasi ke silayo ngophuthu nenyoni. Basuke bongishebo. Aha, wena athi ngikhuluma indaba sikhapha phambi kwabantu. Sikuphi isidingo salento ayishoyo yona? Ibona nelincane ke ihlaya kule nkulumo le. Popeye, in future ngiyakucela ungakhulumi ngesimo sakini esidlangalaleni. But angisho ukuthi uthule noma usuhlukumezeka. Noma ubani uvulelekile ukukhuluma ngento yakubo emhlukumezayo. But hayi isimo. Ungaxolisa bafu. Ngixolisa futhi nawe se. Siyakuzwa. Ngiyathemba ukuthi nomfowenu uzokuxolela. Alright, asidluleni ke lapho. Besisakhuluma ngogesi ke. Ngicela siqhubekeni. Mele sithole inibangela ye-load shedding ukuze sithole isixazululo. Oqala nje lesikuphi sakini. Khanya wonke umuzi kodwa usishiya phansi. Singcono esasekhaya phansi. Esakini asinafisi amathumba ahleli ngaphandle. Hayibo. Hey, ningangitshela ukuthi ikhona into enjalo nini. Hayi, wathula lapha emuva uthini wena? Mina mengithi siyabheda sasekhaya. Singcono ngoba siblenki kuphela. Okay. Pho manje mekhamba ugesi nibona kanjani? Kuyasiphoqa sekuthi siphume soqaleza komakhelwane. Hayi, nize nenye inkosi impela. Aningitsheleni kahle. Shuthi kule ndawo le uEskom awufiki nje enhlobo nje ukuzobheka ukuthi ugesi ngabe usa right yini igubhu zawo. Ashuthi nje awufiki inhlobo unless mekunomonakalo. Iyona advantage yethu lethu nehlala emakhaya. Abafiki inhlobo. Gcina abamanzi kuphela nabo ngathi badlulisa 3 to 4 years kuyima befika. Angithi yabona ke se kwathi kushile ekhaya sa enduneni, induna sesiyene ekhanseleni. Ikhansela sithuma kwaEskom, bathi iEskom mele silinde sibe wa20 ukuze bezofika. Hawu. Kulomntanto ongaka ke. Nagcina nisizakele kodwa. Hayibo se, sasobathatha thina abantu abawu20. Savele senze plan B. Yensizwa ke le ayiphumi ngacwela Eskom. Manje uzohlala kanjani ungagweletu Eskom makunje? Hayibo. Hayi, shuthi iyaqonga ke itestic. Kanti lento ibuyifake nabaholi bendawo. Shuthi mkhulu kumehluko phakathi kwendawo esebenzisa umasipala neholwa induna namakhosi. I mean, ondaba ezitha. Inti kanje, mina ngiblame uEskom, yindaba wena ungeze uzocheck ugesi wawufaka ukuthi awunankinga yini kuba abantu bayanda. Ngiye ngingathandi ke mesiqhathanisa kanjalo ngoba akukho soke lingenasici. Lento eyishoyo definitely iyayenza sense. Ngoba phela uEskom ufanele ngabe usubuyile wazocheck ukuthi kusami ngomumo yini ngoba phela indawo iyadevelop. Asiyibeke kanje lento se. Bafike bafaka ama transformer anele lemizi esuke ikhona ngaloso sikhathi. Mase edeke imizi ababuyi bezochecka. Ngiyaxolisa ukuphuca iqathe emlomeni se. Bingishisa le ndaba. Walihlafuna exactly njengami. So into esibalekile ke manje kufanele niyenze ezumphakathi. Qoqanani phela in groups. Nihambe nekubaholi bomphakathi ebese benixhumanisa nabaka Eskom
ukuze nizokwazi ukuyilungisa ngendlela efanelekile lento. Bonke abantu bavuma amaphutha abo. Asinaphutha sini inkinga yabo leyo. Beke thina sithenga ugesi ekubeni abantu abafike ngemuva bekuncela kuthina. Akubiki-ke kodwa lokho ukuthi akuroje ugesi. Akusikona ukurobha se ukubhalansisa ibudget siyayintulela thina. Lalelani-ke, musani ukuvika ngenhlupheko. Ngoba nizoswela ugesi into ezosuke yenzeke. Into ekufanele yenzeke la, kufanele kubanjiswane ukuze kuzophuma a perfect solution. Vele umzalo omuhle emeshiya ingane zakhe iminyaka uyabuya azoyiphuca inyoni lebethi bangayindlala afake u5 kg wenyama. Yabona kusuyayiphinda lento yakho. Hayi. Asivaleni-ke manje. Ngoba phela opopayi sebezamele ishebe somboza uphuthu lela bezolithunyonyoza. Okay guys, into engicela yenzeke-ke njengamanje. Ngicela abantu mebefika emakhaya bafunde kukho konke lokho esesifunde ngakho kule term nje encane. Kusasa sizobhala. Ngizokwenza sure mina ukuthi ngihamba noma ngilala sengiwafotokopile ama-question papers. Please guys, ngicela ningenze ngibe proud. Angifuni ukubona umuntu ozothola less than 80%. At least-ke uma ufeyilileka kube u70. Ngiyathemba ukuthi kusasa nizobhala kahle niphase. Kwene kanjela. Imakhulelo ngaka. Imakhulelo ngaka. Hayi mina noma kuthiwa unginikanga le mbuzi Hayi bengayifuni. ungeke utholiwe le misebenzi kodwa ngaphandle kwami. Yo nkosami sasaveleliwe nkosami shembe. Hayi futhi kube. Bona uqala ngala mina ngikalewa ngapha madoda akithi. Hayibo, khaba le George ithale emoto. Ona imisebenzi yazi uzoqoshwa. Ichaza ukuthi ngizothenga imoto ngalomsebenzi. Hayi uhlezi uyathiwa nje. Hey. Hawu nkosami. Asamba kusiyama yazi Nkosi. Kodwa qoshiwa kule misebenzi. Ngathi ngizongilimaza kusiyama, ngizongilimaza. Kodwa uthula kanjani nomsebenzi wena? Limaza ngine. Hey wena yathi unayo ama-experience, athi unayo ama-experience. I have. Baqashwa kanjani vele uyobhatila full? Hey mina ngisebenzi wena hawo. Ngiyoqhama futhi mina manje mfethu kumandawo yazi yokuqhama la. Angazi nami kodwa Samba bheka mandawo yokuqhama. ngapha. Content nje lapha nginamanje. Siyaphila Sam. Siyaphila njani? Hayi siyaphila nathi. Siyabonga. Hawu. Noma ngalanga wangibona ngathi nalingana. Nihlobene kanjani noMthembu? Butama omncane. Hawu. Kanjani kwaphela bengidinga umama mina? Thisha, uma uthanda ukungaphili kahle wayesengicela ukuthi ngize kummela. Hawu, bengeke mhlawumbe nathi uma noma ubaba ungcono. Story sababa. Kulungile. Asiyeke leyo ndaba kaBaba. Ngihlushwa nangumfana uMthembu. Kukaningi uMthembu ngimkhuza, ngimtshela ukuthi akaye ukuhlupha. uMthembu uyadoja, othisha baya-complaina ngaye, umsebenzi akawenzi. uMthembu ufika late esikoleni. Ngimbamba nje manje ela ekuseni ngize ngithi nje hayi senganele. Ufika late. Ukudla ngocingo. Uyanginyonyobela, uyangibalekela. Ngabe nasekhaya uMthembu ubheva kanje vele. Engingakusho nje Thisha ukuthi nasekhaya uwumntwana nje ohluphayo uhlupho nje angifuna ungasho uhlupho. Cha. Kona-ke bengithanda uMthembu ukuthi aqhubeke afunde njengengane zonke. Abe nekusasa ekuqhakazile. Angabambi inkunzi kusasa. Kodwa ngenxa yesithunzi lesikole nokubuka ukuthi uzo-influence izingane zalesikole, sizomdedela uMthembu. Kodwa-ke make no mistake. Ungayiqali nje loyiqala manje. Yabo loyiqala manje ungayiqali. Ukaningi kabi nje. Siza lesikoleni ngalezi zinto zenza lesikoleni ngokuhlupha kwakho. Le ukukhala nje awume kancane ngayo. Cha, qinisile dadweni. Ungakhali Mthembu. Uma ukuthi ukhala ngempela. Cha, sizombhalela i-removal e-right. Ngicela-ke ningilinde lapha eminyango ngiqedele le ncwadi
Sikhathele Mthembu wena. Kulungile. Sengihamba Mthembu. Hayi Mthembu. Hey, awukahle. Ngola ikhali baba, angibhayizeli department. Ngivele ngabona ukuthi uyazenzisa lapha phambi kwathisha. Hayibo, uyambona nje nalo mkhufefe lo nawo. Yazi indaba yakho ukuthi uzothathwa kusiphi isikole mina. Uzozama uplan baba. Ubona ungiqhathela ngithi uzozama uplan. Nabe ngisho iqiniso nje ngawe. Hayi, uzozama ngazi. Singbe silindela uthisha. Asikova mnganami. Sipholile phela indaba yaphila ngicasa mina ndawonye. Hayi ngeke akawuphura. Uphila ngisadrayisa nje ndoda. Awufethu uphila nakadrayisi futhi sedlulile kulento. Hayi ngeke. Kanjani ngakushaya? Awungikutshenile nje futhi Sikova uthi uphila ngiyazi angishaya mfethu. Kodwa sedlulile kulento. Hayi ngeke ndoda. Hayi. Kuzomela ngiqale ngibone ukuthi usedlulile ngempela. Hawu, uzobona ngani? Uzofuna sengakuyena bese udlule eduze kwakhe wena. Mase kuba njani? Zobe sengibona ukuthi ngiyekushaya yini. Awufethu, phela uphila ngiyangangishaya mase ngilethe kuyena. Yabona, sithi amayiso lokho simbalekela. Cha, mfethu besingabaleki ukuthi nje ngeke silethe eduze kwakhe. Hayi ngeke baba, ngiyanqaba mina. Yabo mina, zohamba nawe uma usuyile eduze kwakhe ngabona akakwenzanga lutho. Hawu Sikova mfethu, mase ufuna ngilo ngiye eduze kwakhe? Ya, yeduze kwakhe. Akushaye mekushaya uphelelwe icala ndoda. Sho. Ish. Kwanzima ke lokho. Kodwa ngizozama ke mfethu. Ya hayi, awuzame mpeme. Yabona, mina ngizobe sengihamba nawe maswenze njalo. Ish. Usaphilana? Hayibo. Ufunani nala? Bengizochama. Ayikho kisho umlami baba ufika ukuphuma. Anginayo nje imali mina. Ngenze njani phuma ngina njani ngingekho wena la? Abo ngifike kuqala phela mina nginawe la. Kusho uthini ufike qani nami? Kokho imali yami baba ufika ukuphuma. Anginayo imali mina. Kafusa phuma. Sijwela kabi nini? Ngiyabona uPrance aphinda kushaya. Ukushayelani manje? Ngisho ukuthi bengisathola bese ngifuna imali. Wey, bantu uyahlanya. Ubuyaphi etoilet wena? Bengiyochama mina. Hoyibo, ubungeke kochama etoilet ngobani? Singaki into ozochama lesikoleni? Ubungayingani kochama noma ingane ngasocingweni kongcono umsemva kwawo ama toilet? Hawu ngifuna ukuchama etoilet mina. Wey uyahlanya wena mina ngiyilapha. Asamazi manje uphilani wena? Ngikawula nje usuyigwala nje uyamsaba uphilana uhlala usibizile meeting lapho usibiza kwi meeting sizoshisa ilanga nje. Ayisuka la uzongihlanyela wena. Habe. Ungathi uye etoilet umazi kahle uphilani ukuthi unjani? Xa uyagula ngiye lapho.